Hi everyone, welcome back to my channel. Welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene. Thank you very much. Ngakhohlwa ukuthi like, usubscribe, ushare njalo nokubuka ama ads. Okay. Now sisalokhu sikhuluma ngodaba ke lo mshado wesilo. Inkosi uKing imisizulu kaZwelithini njengoba ke kuthiwa ke uzoshada uQueen noMzamo Myeni. Kulokhu kuningi sizwile ukuthiwa ke isicelo sika Mama uNdlunkulu uKaMayisela Zulu sichithiwe inkantolo kwathiwa asiphuthume ke manje kuthiwa ke umshado uzoqhubeka njengoba bengibonile bethi kuthiwa umshado wesilo uyaqhubeka nabo bathe isilo noQueen noMzamo Myeni bathi bona bakwazi ukuthi umshado wabo uqhubeki bezwa nje abantu bekhuluma ukuthi kuthiwe bona ngeke bakwazi ukuqhubeka ngomshado ayicha ngeke bona nje basaqhubeka uQueen noMzamo Myeni ubusy ngamalungiselelo kunjena nje ngoba ke yonke into isahamba ngolayini ke manje kulolu daba balibhalile lapho ngisabelonsele ephepheni kuthiwa ke iseyinzo ke eyokukhuphuka kodwendwe lwesilo angazi ukuthi kanti kuqhubekani lapha mina bengithe ngizweni update ama ngibona kubhaliwe it is alleged. Of course everything is alleged ngoba sithatha emaphepheni izindaba kuthi iseyinsumansumane yokukhuphuka kodwendwe lesilo uMisizulu Sinqobile kaZwelithini noNdlunkulu uNomzamo Myeni nakuba ke inkantolo isichithile isicelo sokubumisa umgcaco ke ozokuba ngesonto ukuqhubeka kwawo kungase kususe omunye umdonsiswano wasezinkantolo. Hayi kuningi makunjalo ke abameli bakaNdlunkulu uNtokazi kaMayisela Zulu obefake isicelo sokuthi umiso umgcaco bathe uNdlunkulu kaMayisela angase athathe izinyathelo zomthetho umazi gcine ushayile kwindlu lamiti yamakhosi ngesonto. Lokho bakusho ngesizathu sokuthi imbube iphike yalala ngomhlane ukuthi izocacelwa ngesonto. Kodwa kukhona labe kubhale kwena kuthiwa bathe bona bayaqhubeka uyaqhubeka ngokushada isithandwa sakhe manje angazi bafethi kanti ikupha kuyiko noze nesiqambise namanga. Lokhu ikusho ke encwadini yasenkantolo efunde abameli bayo ngesikhathi ke kulalele icala enkantolo enkulu yaseMgungundlovu of Izolo. Umgcaco wembube wamenyezelwa ke obeyikhulumela osanda kuqheliswa kumntwana uSimphiwe Zulu. Isimemezelo saze safakwa ngisho ekhasini elisemthethweni lembube elisezinkundleni zokuxhumana. Kodwa ngibonile ukuthi abathe basazoyibhekisisa ke indaba yencwadi lezi ezimbili ngeke ngaziposta nami. Ngibonile ukuthi basazozibhekisisa lezi yancwadi ngoba hayi phela bona abazi lutho ke ngalezo ncwadi ukuthi zibhalwe ubani kanti guys ukuqhubeka ayangazi. Indlu lamiti yamakhosi ithi ayikaze isho ukuthi izocacelwa yathi ngesikhathi kwenziwa isimemezelo yona yayisemgonqweni njengoba ke kuqhubeka umkhosi woselo. So lokhu kushayisana ke nokushiwo imbube ngesonto lapho itshele khona iziko lezindaba eluza kwabo iphephiso lwezene IOL ukuthi kumgcaco uzoqhubeka. That's what I saw as well. So umbuzo wami bafethu uyaqhubeka umshado noma cha? Imbube ibisho kanje ngesikhathi ichitha incwadi ukuthiwa ibhalile veze ukuthi umgcaco uhoxisiwe. So ummeli kaNdlunkulu kaMayisela umnumzana uMeli uSixulu weDonda athi uthe bazoqapha ukuthi luyaqhubeka yini udwendwe ngesonto. Uma uzokhuluma enkantolo ufungile uthi awuzokushadela bese uyashadela kuzokuba nenkinga lapho ngoba phela kuyokusho ukuthi ukhohlise inkantolo. uNdlunkulu sekuyofanele ukuthi asitshele ukuthi iziphi izinyathelo okuyafanele manje sizithathe ngoba ke kuyobe kuphulwe umthetho. Uxoluthe umthetho ke awuvumi ukuthi umuntu oshade umshado omhlophe athathe isithembu kepha ungodi wezomthetho umnumzana Mpumelelo Zikalala uthe alikho icala uma imbube iqhubeka nomgcaco wayo. uZikalala uthe into engafaka imbube enkingeni ukuba ubhaliswe ngokusemthethweni umgcaco wayo. Ayikho into eyisivimbelo senkantolo ethi imbube ayingaqhubeki nemicimbi emibili ehleliwe inqobo uma ke ukuthi umshado angeke ubhaliswe ngokusemthethweni. Inkantolo yona isichithile isicelo sikaNdlunkulu kaMayisela yathi asiphuthumi. Ujaji uSidweli Mngadi uthe uNdlunkulu kaMayisela wavuma ukuthi imbube ithathe isithembu baze bavumelana ngokuthi kushintshwe umshado wabo omhlophe ube ngowesintu ukuze imbube izokwazi ukuthatha ke abanye oNdlunkulu. Naze naqala uhlelo lokutshintsha umshado wenu kodwa lwabuye lwamiswa. Ngokubuka kwami lwamiswa ngenxa yokuthi izinto zabuye zangahamba kahle emshadweni njengoba ke sekufakwe nesicelo sokwehlukanisa. Umngadi uthe akazi ukuthi kungani uNdlunkulu kaMayisela bese efuna ukuvimba imbube ekutheni ithathe abanye oNdlunkulu ekubeni avuma ukuthi imbube ithathe isithembu.
So yonke lento bafowethu for mina nje iyindida nje hayi njengoba bethi sazoba insumansumane ke kuqhubeka kodwendwe lesilo uKing sinqobile kazwe lithi noNdlunkulu uNomzamo Myeni noma inkantolo isichithile isicelo sika Mama uNdlunkulu umgcaco uzokuba ngesonto ukuqhubeka kwawo kungase kususe omunye umdonsiswa nezinkantolo futhi kungase kuyiwe phansi naphezulu umntakabawo ezinkantolo mangabe baqhubeka ngoba hayi angeke ke nangazi bafethu mina nyani update nje kuphela kunala engibone khona ke ithi ngibone bebe angazi ukuthi kuphi lapha indlu lami ithi let me just scroll eliclibit ngiboneke ephepheni isolezi kuthiwa ke silo umisizulu esinqobile kazwe lithini ubefike lapha nemcimbini wesikhumbuzo sempi yaseSandlwana ehamba ke noNdlunkulu uMnomzamo Myeni on that particular video engiyibonayo bahleli nje laphana. This was published by iNewsroom Africa, I think so, at Newsroom 405, right? Sibabona bebonke laphana kuthiwa kusemcimbini wesikhumbuzo sempi yaseSandlwana ke ehamba ke naye ke uNdlunkulu uNomzamo Myeni. So ke manje abafowethu angazi mina okunye nokunye abafethu ngiyoni update because uNdunankulu wakwaZulu Natal umnumzana uThami Ntuli uthi akayibonanga yena incwadi okuthiwa ke ithunyelwe isilo ithunyelwe isilo umisizulu sinqobile kazwe lithini eyokuhoxisa imihlomulo kaNomzamo Myeni kanjalo nokuhoxa komshado kuDokotela Mkhize futhi naye akashongo lutho ngayo. Hayi sazi ke bafethu enye nenye into I'll update you, everything is just alleged kuthiwa ke noma bengaqhubeka ke kodwa lokhu kuzokwenza ukuthi ke badonsane laphana ezinkantolo ke uNdlunkulu Mama uNdlunkulu uQueen kaMayisela ke nendlu lami ithi asazi ukuthi kuyoqhubeka anything else shoot ke sesizophinda sibuye. Thank you so much ukuthi uyibuke ivideo, like, usubscribe, ushare. Asibonane kwenye ezolandela. Bye.